Siyanibingelela babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu siyanibingelela zithandwa zenkosi. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezela ubufakazi ukuba uthule kuze zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi neBhayibheli lakho ulalelisise lokhu uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha, upresse ne-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso aholwa ngayo nayifundisayo ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. Njengakho konke esishumayeza ngakho, sifundisa ngakho, kufakazelwa imibhalo engcwele, noMoya oNgcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, yena oyinhloko yebandla. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini, sicele nokuthi izwi lakhe lingene emphefumulweni wethu, liphokophelise umsebenzi kaNkulunkulu osemazulwini. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi, yena yedwa nomsindisi weimpilo zethu. Amen. Siyambingelela bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwembhalo uMoya oNgcwele, yena yedwa ongumelusi wezimvu, esiholela eqinisweni lonke elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani bangcwele, nithatha amaBhayibheli enu, sihambisane kwindlela yobungcwele enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, umqali nomphelelisi wokholo lwethu, yena ongenasiqalo ongenasiphetho, ungumnini mandla onke. Konke kukhona ngamandla akhe futhi kuyakuphela ngezwi lakhe. Yena usithembisile ukuphila okuphakade uma siyenza intando yakhe. Siloke sithulebona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenambonisi, ongenayo futhi uNkulunkulu ophambili noma osemva kwakhe noma oseduze kwakhe. uNkulunkulu ozimele ongafuneli lutho kumuntu,
kepha wakhe umuntu ngomfanekiso wakhe ukuba amkhazimulise. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi baliphatha ngokuthembeka. Simbonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayithumela emhlabeni yona yodwa ukuba izosindisa thina abantu abalahlekile ngokuqonda nangesenzo ukuba sibuyisane noNkulunkulu kuba ukuphila okuphakade ayekade esibekele kona ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu yokuphila ngabapostoli bakhe abangcwele abanika ubufakazi, wahamba nabo wabaphakathi kwabo, wenza izibonakaliso ukuze akhombise ukuthi wonke amandla kuye. Wayesebathembisa isithembiso sikaMoya Oyingcwele ngesikhathi esibekiwe, wayesebanika amandla avela ezulwini emva kokuba esefile efele esiphambanweni, wangcwatshwa, wavuka ngosuku lwesithathu ngomzimba wenkazimulo, wahlala nabo izinsuku eziwu-40 ebavula uqonda, ebafundisa izinto ayekhulume ngazo kusukela kubaprofethi, emthethweni nakuMose, kuze kube ngalesikhathi khona ekhazimula. Wayesehambe sebashiye nomyalelo ukuthi abahlale balinde eJerusalema baze bagcwaliswe ngoMoya Oyingcwele, okuyiwona yonanto ekumele sonke njengamakholwa sigcwaliswe ngayo, umoya weqiniso. Umoya weqiniso fanele ngithi mengikufundisa ungiholele ekutheni konke engikukhulumayo ngikhulume njengayo imibhalo, ngingakhulumi njengokuhlakanipha kwami noma ukucathula kwezwe, kepha ngihambe njengokuba iBhayibheli lingihola ngoMoya Oyingcwele. Ngakho-ke simile simngalo izwi. Uma unomfundisi ngelinye ilanga okutshela ukuthi ngokuba abantu abaningi sebenakho ukukholwa ukuthi-ke uNkulunkulu nawe ngoba naku unemoto, unomuzi omuhle, unemali, futhi uNkulunkulu ubusisile. Lezo zinto lezo uma uzithole ngendlela ephambene nentando kaNkulunkulu, uSathane ukudidisile ukuthi uzitshele ukuthi uNkulunkulu ubusisile ngenxa ukuthi uSathane ukuvala amehlo ngezinto eziphathekayo ukuze wena uzongaboni isidingo sokuthi wenze izwi likaNkulunkulu njengokuba esiyalelile ukuthi sigcine imiyalo yakhe. As long unemoto, unemali, unomuzi ofunayo noma kade ufisa ukuthi ukuthole kanjani, lokho ngeke usakunaka wena ngokuba unazo lezi zinto nalegama lokuthi wena njalo uya esontweni, ukhokho kweshumi, ukhokho umnikelo. Akwanele lokho uma uzokwenza ungakholwa izwi likaJesu, ngokuba ukugcwalisa izwi likaJesu ukwenza yonke imiyalelo yakhe athe masiyenze ukuze sipheleliswe kuye. Baningi-ke abantu abazitshela ukuthi basahamba emngcweleni ngenxa yokuthi baye emasontweni baphathe amaBhayibheli, kepha izwi abanalo ngaphakathi. Nanokuthi bafuna ukuya kulamasonto noma emabandleni lapho khona abafundisi bakhona bedumile behamba ngezimoto, kukhulunywa imali namabhizinisi kuphela. Uma ushumayela nje izwi umngezwi awuzwakali kahle, uyabhora, futhi wena uNkulunkulu akakuthumanga ngokuba unayo imoto, awunayo imali, awunawo umuzi omuhle, wisihlupheke. Ungakhuluma kanjani uNkulunkulu osesibusisile thina wena usahlupheka? Uma-ke uvalekile amehlo ngokamoya uyakuqonda izinto zenyama ngokuba ulandela izinto zenyama. Kepha bonke abahamba ngomoya bahamba ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu ufunani empilweni zabo, ezinhliziyweni zabo, kuphileni kwabo. Bayakwenza lokho kuyintando kaNkulunkulu. Uma ethi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, bese kuthi zonke lezi zinto lezi ziyakunezezelwa. Akushiwanga ukuthi asithathe ingqondo zethu nenhliziyo zethu sizifake emalini, kepha uSathane uyafuna ukuthi impilo zethu sizibeke ezintweni eziphathekayo, ngokuba usiphilisa ngokwesaba ukuthi uma silala singadlile, uma singenazo impahla zokugqoka,
uma ungenayo indawo yokulala futhi awuyilutho. So abantu abaningi baza uNkulunkulu bethenjiswe ukuthi bazoba izicebe, bazoba nemali, uNkulunkulu uzobabusisa, bazoba nezimoto abazithandayo, uNkulunkulu uzobanika izikhiye zezindlu. Uma uza uNkulunkulu unalelo themba kuphela udlala ngesikhathi sakho. uNkulunkulu ufuna sibe nokuphila okuphakathi. Ingakho uJesu ethi-ke ngize ukuzonika ukuphila ukuze kuchichime. So thina sifanele ukuphila isikhathi eside. Yimi njengoba ngimlanga umhlengi nginezifiso empilweni yami engeke ngizifeze ngokuthanda kwami uma kuukuthi ngifuna ukuzifeza ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. uNkulunkulu uyangithembisa izinto ukuthi uyakuzenza, epha kunesikhathi esibekiwe sakho konke engikucelayo nengikufisayo enhlizweni yami. Kepha-ke inhliziyo ngoba ingumkhohlisi ibone ngathi isikhathi siyakushiya umuntu, ufune izinto zihambe zisheshe zenzeke ukuze nawe uzozibone ngathi umuntu kubantu. Ngalesikhathi usebunzimeni, usezikhathini zobunzima. Kunencwadi yaqala kaPetru, ithi usahluko 2 uverse 9 noma sura kuverse 7. Ungangifundela yona usheshe. Incwadi yokuqala kaPetru, usahluko 2 verse 7. Yes. Ngakho kini enikholwayo, Ngakho kini nina enikholwayo liyigugu, kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi. So izwi likaJesu Kristu kuthina liyigugu kuthina. Kepha labo abalinqabayo behamba ngezinkaniko zabo linto engenamsebenzi. Izwi asikhulume ngezwi likaJesu. Izwi likaJesu lihle liphelele namandla, libukhali kunenkembe, ebukhali inhlangothi zombili, lihlaba lijule, lihlukanise inyama nomphefumulo noma umphefumulo nenhliziyo, lihlole indlinzo yomuntu ngoba lona liyakhanya. Ayikho into elifihlakele phambi kwalo, ayikho futhi into esingayifihla phambi kwalo. So kumele siqonde ukuthi uma sihamba noNkulunkulu sihamba ngezwi. Lezwi kumele kube yilona esibambelela kulona, silazi ukuze mekufika izikhathi zezinhlupheko ezinzima zokulingwa, sazi ukuthi uNkulunkulu unathi ngokuba ushilo wathi yena akasoze wasishiya futhi akasoze wasilahla. Ngakho-ke into ebalulekile njengomzalwane ukwazi izwi, ukubambelela ezwini. Izikhathi ezinzima zikhona. Yebo, akekho ongafisa ukuba nemali, ngabe ngiqamba amanga mangase ngikutshela ukuthi mina nginandaba nemali siyayidinga sonke. Kepha ngikwazi ukuthi ngidayise umphefumulo wami nembeza wami kuSathane ukuze ngicebe, ukuze ngibe nemali, ukuze ngibukeke kubantu sengazi ukuthi mina nguwutho. Ungaba nemali kepha ungabi lutho phambi kwaNkulunkulu, ube utho phambi kwabantu, umehluko yilowo. Abantu abaningi baphilala ukuthi bajabulisa abantu, kepha-ke abayilutho uNkulunkulu, ngokuba uma uwutho uNkulunkulu futhi unobuhlobo noNkulunkulu ngokukamoya. Uma ungelutho uNkulunkulu ayumazi, akakwazi nawe ngokukamoya. Yebo wena igama lakhe uyalazi, kepha kunesikhathi lapho khona wena uzofa mase ufika phambi kwakhe athi-ke suka phambi kwami ngoba ngikwazi wena umenzi wokubi. Ngaleyo ndlela-ke u-understand ukuthi ekukholweni kwethu asikholelwa izinto esizibonayo. Siyazidinga, akekho ongayidinga imoto, akekho ongayidinga umuzi, akekho ongayidinga imali. Kepha angikwazi ukuphuma endleleni yobungcwele ngoba ngifuna lezi zinto ukuze ngijabulise inyama yami noma ngijabulise abantu. Ukuba umbuzo uthi kuyokusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke kepha ulahlekelwe ukuphila kwakho. Ukuphila uJesu. So uma ulahlekelwe ukuphila kwakho, ulahlekelwe uJesu. Angikhathali ukuthi uyaya esontweni noma cha. Ulahlekelwe ukuphila kwakho, ulahlekelwe uJesu. Ngokuba zonke lezi zinto esizisukelayo asinanzuzo kuyena, kepha-ke zakhelwe thina ukuthi sibuse phezukwazo, hayi ukuthi zona zibuse thina. Mase ubuswa uthando lwemali, uSathane usekulimazile ngokuba ngenza noma ngabe yini ukuze wena akususe endaweni yakho yokulunga, ulandele yena namaqhinga akhe nokufa kwakhe, akufake kukho, akubophele emgibeni bese akulengise ufele esonweni. Qhubeka. Ngakho kini enikholwayo liyigugu, kepha kwabangakholwayo
itshe abalinqabayo abakhi yilona elaba yinhloko yegumbi. Uyena ke manje usemile. Yabona ngiwathi ngichaza ngithi uJesu wafika emhlabeni evela ezulwini. Mefika emhlabeni ufika ugcwalisa ukulunga kwakhe lemhlabeni. Mase ke esegcwalisile bayamnqaba uJesu baze bamenzele uzunge bambophela uzunge noma bambophela amanqina enyathi ukuze uJesu bamsuse endleleni ngoba isikhubekiso phambi kwabo abafunanga ukuthatha amazwi akhe ukuze kwakheke isizwe. Bamnqaba uyena ke manje oseyinhloko yegumbi. Uyena osemile bethu inhloko yegumbi kusho ukuthi ibandla leli bekuthiwe lakhe yena uyinhloko yebandla uJesu Kristu umzalwane. So ngaphandle kwaJesu wezwi angikhulumi ngoJesu lo oshunyelwe emasontweni beninika iziwasho beninika izinsipho beninika izintambo beninika ovaselina ababusisiwe. Angikhulumi lo Jesu angimfuni lo Jesu mina. Angimfuni uJesu obonakala ezithombeni futhi. Ngifuna uJesu ngezwi kuphela. Uma ngasunginike uJesu ngezwi then ngizobe sengiphelele. Kepha uma uJesu nje okhulunywa ngomlomo kepha imvuzo ingabonakali izwi lakhe lingazwakali kepha kuthiwa Jesu inhliziyo zethu ziyamphika. Lo Jesu lo angimfuna ngifuna ukukhohlisa futhi ngiyamzonda lo Jesu lo ngoba akangiholele ekuphileni. Angimfundi ngiyamnyanya ngiyamzonda lo Jesu lo ngiyamnyanya ngiyamzonda ngoba kuyisinengiso phambi kwami esongisusa kuphi kulo Jesu lo yizwi uNkulunkulu ulizwi. Hallelujah. uNkulunkulu glory to God, glory to Jesus Christ. uNkulunkulu ulizwi. Yes, Jesus Christ yena yedwa futhi. Hallelujah. Akabhangqona lutho. Angikhathali ukuthi ngabe uthini umfundisi. Mesenza izinto uthi asizenze egameni lakhe, egameni lika Jesu kuphela. Igama lakhe elisetshenziswayo, igama lakhe elisebenzayo. So uma sokuthi sifuna ukukhuluma ngoJesu bese sifuna ukufaka izinto eziphathekayo kakhulu siqhubezana phambili sibe sisebenzisa igama lika Jesu, sisemsebenzisa igama lakhe ngeze ngoba sesiyalixaxa ngamanzi manje yabona mekade kuthiwa idla ke naku uphuza amanzi bese kuzokale ukuthi hayi amanzi angathi ayabhora. Angcono sifaka ushukela noma isweet 8 ukuze kube ne taste. Kulabo abangakholwayo bafuna kube noshukela, bafuna kufaka isweet 8, bafuna kufaka ama spice. Kulabo abakholwayo bafuna nje oba linjalo lingamanzi lingumthombo okhipha amanzi ahlanzekile amsulwa izwi lika Jesu. So alidingi ukuthi ke ngize ngispice izinto, adingi ukuthi ngizama ukwenza izinto ukuze kuchazeke abantu. Yebo kufanele sidumise, kepha sidumisele ukuthi sibukwe. Yebo kufanele siphile ukungcwele, kepha siphile ukungcwele ukuze sibukwe. Siphile ukungcwele ukuze sikhazimulise lowo sibizileyo. Understand? uJesu uyizwi elingafuneli lutho. So uma simile esisekelweni sakhe, excuse me, simngezwi angifuneli lutho olunye. Izwi lakhe ungitshela ukuthi amazwi akhe angasuki kuphi emlomeni. Uma kukhona umprofeti noma umfundisi noma ngabe ubani otshela umthandazi ukuthandazela ukuthi ubuyise isithandwa sakho, isikhohlakala leso sika Sathane, uthunywe uSathane. Uma kukhona umthandazi noma umprofeti onika abantu amanzi neziwasho, usebenzela uSathane. Emasontweni enu vele nilalela izinganekwane zabo beninika ufakazi ngamanzi abawasebenzisayo. Le ncwadi le bayibalekela le ncwadi le. Sibaveza ngayo ukuthi bona bayimthombo engenamanzi, bamafu aqhutshwa umoya engenalutho. Bethembisa abantu wangala bona bezigqila zesono. Nani ke niyabalandela ngoba ke nithanda vele izinto eziphathekayo. Angithi nifuna izimoto ezinamasondo emhlanje, ingakho nithatha izwasho zabo nigeza ngabo ukuze nibe ovela abahleke. Nifuna imali ingakho nithatha izwasho zabo. Mabona imali ingena kanti uNkulunkulu ukunikelile kulo moya wokudukiseka. uNkulunkulu uyakunikela kulo moya wokudukiseka. Tshela mina ukunikela kusho ukholela into engenamsebenzi vele. Ubhale phansi eBhayibhelini ukuthi uze banikela kuwo umoya wokuduka. Ngoba bezitshela bahlakaniphile baphenduka iziwula. Yabona ukuzitshela kolunye uhlobo lokuwa kwekabhlungu. Ukuzitshela into engekho. Uzitshela nje ukuthi uhlakaniphile.
uNkulunkulu akunikele kulo moya wokuduka njengawo Ahabe naye wazitshela ukuthi uhlakaniphile uNkulunkulu wamnikela kulo moya wathumela umoya oza kumenza bhebhetheke kulo moya wenkanuko yakhe ekufeni igcwaliseke nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngokuba yini lithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 1 verse 19 bezitshela ukuthi bahlakaniphile verse 19 verse 21 lapho khona ithi bezitshela bahlakaniphile baphenduka iziwula ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu bathe bemazi ulizwi abamdumisanga abafuni ukudumisa izwi lakhe abambonganga kodwa njengoNkulunkulu abafuni ukumbonga njengoNkulunkulu kodwa balutheka haleluya basabalutheka ekuzindleni kwabo yes mntaba ngoyethe engcolile yona sibulalayo inhliziyo yabo inhliziyo zethu ezingaqondiyo abamnyama izona lezi eziphenduka inhliziyo yakho mesimnyama ungasakwazi ukuthethelela ungasakwazi ukulinda uNkulunkulu ungasakwazi ukubekezela ungasakwazi ukucela uNkulunkulu so ufuna iziwasho so uhamba izangoma ngoba na ufuna ukuthi izinto zakho zenzeke ngalendlela le uphinde ubuyele kumadimoni uhambe uyohlabela amadlozi ufake iziphandla ngenxa ukuthi usujahile bezisho ukuthi bahlakaniphile besitshela ukuthi basile baba yiziwula siphenduka iziwula ngokuzitshela nje ukuthi sihlakaniphile siphenduka iziwula glory to God siba abantu glory to Jesus hallelujah Jesus Christ hallelujah glory to God yes Jesus Christ siphenduka iziwula moya engcwele wasivezela enhliziyo ingasinda isinda leqiniso glory to God uNkulunkulu ummina yena ufuna inhliziyo zethu zithambe zifunda ukuthobeka ukuze izwi lakhe lifike lingene lihlale lezomsebenzi kepha ngenxa yokuthanda izinto semhlabeni ngaphezulu kwaNkulunkulu siyavimbezeleka ukuthi sinale veil letho ebavalile abantu inyama iyakwazi ukuvimba ukuthi wena ungakwazi ukubona inkazimulo kaNkulunkulu ngisho empilweni yakho inkazimulo kaNkulunkulu usubone ngazo ukuthi lezi washo nalezi propheto zamanga abantu prophetha ngazo nalezi ntshele zabanithela ngazo eZion understand ukuthi manje abantu abasakholelwa izwi sebemingi ezibonakaliso zabantu zamanga njengokusho kweBhayibheli lapha kwincwadi ke unike incwadi yaMatheyu sahluko 24 unike from verse 11 abantu sebe glory to Jesus Christ hallelujah abantu sebekholwa izinto eziphathekayo kuphela bayakholela ukuthi lesithombe lesi asibeke ojongweni sikaJesu uyakholela ukuthi amanzi kaMprofeti ubani ambusisa uyakholela ukuthi lovaselelo obusisiwe lapha kaShembe uyambusisa umenzela izinhlanja uyakholela ukuthi lento ezachelwa ngayo lapha eZayona lezi washo abachelwa ngazo ziyasebenza uyakholela ukuthi lesiprofeti somqambi wamanga esithi uzowina ilotho noma ke uzobuyelwa umuntu wesifazane isithandwa sakhe alela nina nihlulwa iBhayibheli nalabantu elimalandelayo liyalihlula iBhayibheli melihlula iBhayibheli ujabuliswa ukuthi wena uthetha manje bese uzongibuza ukuthi mina why phome kuNkulunkulu wami asebenze nganginike imoto akaze angithembise imoto uNkulunkulu wami akaze angithembise imoto akaze angithembise futhi imali uNkulunkulu akaze angithembise imali nake lodge verse hallelujah akazasho ukuthi ke ufuna ukunginika imali ngoba wanika imali wahluleka ukulandela uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke Solomon so uNkulunkulu akaphindanga wasithembisa imali ungakho uJesu afika zokhuza umoya wokuthanda imali athi singasibekeli ingcebe emhlabeni siyafuna ukuthi nathi siqebe la emhlabeni kepha ngeke sikwazi ukuceba ngalendlela lezo kwenza ukuthi silahlekele ubungcwele bethu akekhohlisa akekho ongafuni ukuceba but uma kuzongilahlekisela ngokukholwa kwami vele akangiyeka angatholi lutho angikudingi ngoba manje ukholwa kwami libalekile ngaphezulu kokuthi ngilahlekelwe ukuphila kwami ngenxa yengcebe yasemhlabeni umbuzo wodwa yini oyakuyizuza ngokuthi wena uthola izwe lonke lahlekelwe ukuphila kwakho yini oyakuyinikela ukuhlenga umphefumulo wakho yini ongayinikela ukuhlenga umphefumulo wakho umbuzo nje yiloko ngoba ngisho ungahlabela amadimoni uzohamba uyoba nawe esihogweni ngathi uhlabela abakini abangasekho uzohamba uyoba nawe esihogweni ngoba vele uqhubeka osikweni labo abantu abaningi bazonke intshumayelo kanje ngokuba zibatshela amaqiniso ngishintshe mina ngishintshela omunye umuntu futhi angisoze ngasaba ukukhuluma ngalezi zinto ngithi mhlambe ngelinye ilanga ngiyogoda ngingakusho ngoba nakhona umuntu engimsabayo lithi iBhayibheli ngamsaba umuntu ofa njengami yini engangisiza ngayo ukusaba wena egcineni ngife nawe sihambe sesihogweni lithi iBhayibheli batshela abantu iziphambeko zabo nayo yonke indlu kaIsrayeli izono zabo so ngimlana nje mina kuzosho izinto uNkulunkulu angazifuni futhi ngeke ngize ngiyeke
Yabona imlala uthi uyathanda uthandi anginandaba. Yes, Lord. Hallelujah. Ngisale la uzosho yonke into uNkulunkulu angayifuni. Amen. Ngizosho yonke into uNkulunkulu Yes, ayifunayo. Lord. Ngandaba ukuthi umprofeti wakho nomfundisi wakho wamanga bathini. Vele bangamadodana kathi kaSathane. Hallelujah. Kuya kuvela abaprofeti bamanga abaningi. Sabaningi abaprofeti bamanga. Badukise abaningi. Sabadukise abaningi. Ngenxa yokwandla kokubi. Kwanda kwesono ububi inzondo nokuphola kwani kothando. Kuza kuphola uthando lwabaningi. Uthando lwabaningi selipholile abasenalo uthando. Sebenothando lokuzenzisa. You understand? Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni. Yabona ke le ndaba lento lethu ukukhuthazela kusho ukuthi ifanele ubekezele. Uloke wena nje ulwela ukwenza konke okuyintando kaNkuluNkulu loba kuthiwa uSathane uzama ukukunika mapha amaqhinga ukuthi wena ungaqhubeki nentando kaNkuluNkulu noma kuthiwa ubeka ziphi izilingo nezigigaba ongiphe lencwadi le yokuqala kaPetro sahluko 2 ngifuna uverse starting from verse 8. Verse 8. Netshe lokuqhuzuka nedwala lokukhubekisa baqhuzuka bengalaleli izwi. Uphinda uthi kuphindele futhi ngikhaza uqale from verse 7 khona uzounderstand le nto le ukuthi ngikhuluma ngayo. Incwadi yokuqala kaPetro isahluko sesibili verse 7. Ngikhuluma ngezwi. Ngikhuluma ngoJesu, ngikhuluma ngolizwi. Ngakho kini elikholwayo. Nina elikholwayo. Ligugu izwi lakhe. Kekho kwabangakholwayo. Kepha kulabo abangakholwayo. Yitshe abalinqabayo labo abangakholwayo ingakho ke ngithi le incwadi la uverse 8 uthini? Seliphenduke ini? Yilo elaba yinhloko yegumbi. Netshe lokuqhuzuka. Yabona into beyinhloko uphinde futhi oba isikhubekiso kulabo abayikholwayo igugu kubona kulabo abangakholwa izwi likaJesu lisikhubekiso kubona. Netshe lokuqhuzuka. So kubona nje bebefika kuleli izwi laNkuluNkulu bayakhubeka bekhubeka uyaqhuzukawe. Ya uwaphupha phansi. Nedwala lokukhubekisa. Idwala lokukhubekisa. Baqhuzuka bengalaleli izwi. Indaba inezwi mzalwane mina ngikhathala ukuthi unesikhathi singakanani wahamba indlela yokuthi uyakholwa ufaka izivatho esontweni lenu nenzani uma ningekho izwi eliphilisayo yabona uJesu uthini uthi izwi eliphilisayo inyama ayinanzuzo nina njabiso ukuhloba ngezivatho nenza amaphathi niyahamba niyavakashelana hlezi ninama trip bathi trip yakamoya yona ayitholakali leyo kuhamba lemhlabeni nzula uSathane uyanzulazulisa useqedile ngabazalwane basezweni. So umbhalo mothi ke masibeke izinkathazo zethu ngokuba yena uyasikhathalela sizibeke kuyena. Yena useqedile uyasitshela ukuthi isolution noma isixazululo kule ndlela esibheke nayo noma kulolu uhambo lwethu uJesu kuphela. Izwi. Yabo mase sithande izwi likaNkuluNkulu. Ziningi izinto esingakwazi ukuziqonda. Yabona enye incwadi lapha uNkulunkulu uyathukuthela kepha ethi ayintukuthelo yakhe ayihlali isikhathi eside kepha yona ibekiwe lapha kwincwadi onginika incwadi yamahubo sahluko 30 incwadi yamahubo sahluko 30 ngifuna uverse uqala from verse 4 mangaphosisi funa uverse 4 bengaphosisi uyawuthola obanike Dumisani uJehova nina. Dumisani uJehova nina. Enimkhonzayo. Nibonge igama lakhe elingcwele. Nibonge igama lakhe elingcwele. Ngokuba ukuthukuthela kwakhe. Ngokuba ukuthukuthela kwakhe. Kuba ngokomzuzwana nje. Ngokwesikhashana nje. Umusa wakhe. Kepha umusa wakhe. Uba ngowokuphila. Umusa wakhe owokuphila konke. Umusa wakhe uthi usanele sonke. Ebuthakathakeni amandla akhe ayapheleliswa. Besitheni? Ngokusihlwa kungena ukukhala ebusuku ngezikhathi zobumzima zobumnyama kuyafika usizi isikhathi zokukhala ekuseni ukujabula kepha ekuseni ukuza ini ukujabula. So understand ukuthi ke uma uhamba noNkulunkulu uzokhipha ezikhathini zobuhlungu kepha yena mesefikile ulethe ukuthula ulethe injabulo. You understand? Ulethe intokozo. So ngaleyo ndlela leyo uma samba noma sithi siyakholwa nguye asambi ngokuthanda kwethu samba ngezwi
izwi ekuyilona esibizelwe kulo ukuthi lizosilonda ekutheni asibekele usuku lakhe olungaziwa lapho khona yosikhazimulisa asinike umvuzo yethu njengokukholwa kwethu njengokuzinikela kwethu ezwini lakhe lemhlabeni izinto zothu ububi nobuhle ukulunga nokungalungi so njengoba zimbili izinto nakanjalo khona wesilisa nowesifazane uyahamba uyesitolo uzofika ingubo zesilisa lezi abantu besilisa nezabantu besifazane ukuthi ingane noma umuntu umfana omncane ukepha ubulili khamba nga2 so uma kwenzeka lo nto ngichaza ukuthi ke nasesonweni ke nasekulungeni ku2 ingakho ethi zimbili indlela khethe yakho eyebhujisweni naleyo kuphileni uma indlela zimbili khona indlela ebukeka eyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kube ngukufa bese kuba khona indlela ebukeka iyimbi emehlweni komuntu kepha isiphetho sayo kube ukuphila ngaleyo ndlela ke sibuyela la ekutheni lemhlabeni uma ungahambi ngezwi likaNkuluNkulu uhamba ngezwi likaSathane yangizwa ngitheni uma ungahambi ngezwi likaJesu Kristu uhamba ngendlela kaSathane uJesu kuphela oyinkosi uSathane uyinkosi yobumnyama eza kuphupha ngoba egcineni impi lemhlabeni ikhona ekamoya so ngalesikhathi wena manje umoya kaSathane uphizulwe nento yonke elungile noma yonke into eletha ukulunga uba wena umoya ubambile umoya kaSathane ngabe umfundisi wamanga ngabe uyisangoma ngabe uyisiphingi ngabe umqambi manga ngabe uyisifebe ngabe umbulali ngabe uyazonda noma ngabe uyathakatha noma ngabe uyisitabane noma ngabe uyineke futhi uyisela noma ngabe uwenza imlingo noma ngabe udako utshwala lonke labo bantu abenza lezo zinto basebenzela uSathane ukuba bona banenhloso empilweni zabo uma bethiwa yini inhloso yakhe empilweni yakho uzonketha ufuna uba ummeli ufuna ukuba udokotela khona uzosiza abantu awunakusiza abantu njengoba uJesu ebasiza abantu amen understand ngiyambuza ukuthi inhloso yami empilweni yami ukuthi ngiphile impilo yokuthula ngoJesu Kristu uthi lezi zinto nje ziyakunezezela so ungaba ummeli bathi-ke egcineni wesihogweni ungaba udokotela egcineni wesihogweni ungaba umahluleli egcineni uhambe esihogweni ungaba nezimoto nemali nakho konke okufunayo kepha egcineni isiphetho sakho kube isihogo ngisho ungashayela amabhaloyi uma ungenayo uJesu uzoyesihogweni ingakho ngikutshela uma ungenayo uJesu uzuthi ukuphela indlela ungahamba eZayoni ungahamba eLuthela ungahamba uya kaShembe uShembe asimazi uShembe ke nje ubanjwe uSathane omkhulu amaRoma abanjwe uSathane omkhulu amaZCC abanjwe uSathane omkhulu iZayoni esebenzisa iziwasho zibanjwe uSathane onamabibani ngoba yini bakhonza izinto bona uNkulunkulu angazange asinike zona ngokweBhayibheli kuthiwa sibambelele ezweni amabandla amaningi vele awasasebenzisa iBhayibheli sokumhlwabiso ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula izwi lesiphambano kulabo abangakholwayo kuba ngithi suthu indlela abantu ababhubhayo labantu abangenalo ulwazi kaNkulunkulu liwumsangano kubona lezwi lela linamsebenzi alinamandla kubona kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu so uyabona ukuthi lento ekhulunywa umpostoli uPetru ethi izwi leli kulabo abakholwa kulona ligugu kepha labo abangakholwayo kulona linamsebenzi so uyabona ukuthi izwi kaNkulunkulu libaleka kangakanani kubantu abalizwayo if bekuthiwa ngesingisi you evaluate you value something uyayithokozela uyibona igugu izwi kaNkulunkulu ligugu ngihlangabezana nesimo esingiphatha kabuhlungu enhlizweni ngikhala uNkulunkulu uma inhliziyo yami ingafuni ukukhala uNkulunkulu uSathane usuke efuna ukungidonsela kuyena yize ngicine sengizizwele ubuhlungu kakhulu kepha uma ngikhumbula amazwi kaNkulunkulu ukuthi usibizele ukuthula uthi ukuthula asinika kona kufana kwalemhlabeni khona abantu abathola ukuthula ngokuchitha igazi khona abantu abathola ukuthula ngomntshontsha khona abantu abathola ukuthula ngokudaka utshwala bengenabo utshwala kukho ukuthula khona abantu abathola ukuthula ngemali uma engenayo imali akazibone umuntu khona abantu abathola ukuthula ngokulala nabafazi abaningi
uma engakwenzeki lokho akazibone umuntu. Khona abantu abathola ukuthula ngokudayisa imizimba yabo. Uma engawudayisa une demon lempene, uyabatshela umzimba wakhe engathi angangena umuntu wesilisa nomuntu wesilisa engathi angangena umuntu wesifazane. Unempene eyisimanga iyababa, idinga ukuthandazelwa uJesu lo. Usuke kufuneke wena uzile ukudla ukhulekelwe. Ukuba lelo demon likholele ekutheni wena uholwe uqhutshwe inkantolo ezokubulala. Ibulala ithempeli likaNkulunkulu lelo yilona wena. uNkulunkulu akasinikelanga lo mzimba. Yabona isikhathi unwayizela ugwayi ubanjwe idemon. Yabo isikhathi uzibuka esibukweni uzibona ungemuhle. Lithi idemon fanele ukwenze kanje kenze uzihlobise ubanjwe idemon. Idemon lihlala kumuntu phela. Alihlali ngaphandle ikutshela eceleni. Lihlala kumuntu lamazwi lawo wazwe ekhanda lakhe akuwena ngaphakathi laba demon akhulumayo kuwena. Akwenza ube insecure ungazethembi. Akwenza wena ube weak uvumele yonke into wenze noma ngabe yini ezojabulisa abantu. Kepha wena ubungathokozile wena. Amademon lawa afuna ukusibamba sibambele ukuthi singabi nakho ukuthula. Demon elinwayizela engathi ungahamba uyontshontshwa. Lenwayizela engathi ungakhuluma amanga ukuze abantu bezokuthanda njalo hleze ufuna ukukhuluma uzwakala uzenze usomahlayo ungasili. Yini awunalo izwi. Lemhlabeni izuthu indlela. Indlela yokuphila nendlela yokufeni. Indlela yokuphila iqiniso kuphela. Ukhuluma isiqiniso nomakhelwane wakho ngoba uyazi umakhelwane wakho ukuthi uyafana nawe. Ukumakhelwane wakho lithi iBhayibheli mthandi njengoba uzithanda. So ungenzeka lona uziqabela amanga. Kepha usathana bese egwinyile emangeni akhe nawe uyakwazi ukuzithokozisa ngamanga. Uziduduze ngamanga. Ungani uAhabe wadukiswa kanjalo ngamanga. Ethanda abaprofeti bamanga. uNkulunkulu wabathumela bonke aba 400 bafike bazomkhulumela amanga. uNkulunkulu wafaka umoya wamanga emlonyeni wabaprofeti bakhe. Ukuze bamtshele izinto afuna ukuzizwa khona ezofafele kulamanyala wakhethayo. Yelizi iBhayibheli lithi masingaboshela ejokweni linye nabangakholwayo. Uma singaboshela ejokweni linye nabangakholwayo, funa ukwazi izwi elisho lezo zinto. Fanele kube nomoya engcwele okuyiwona okholayo. Onginika incwadi kaJohane sahluko 14 from verse 16. Ngiyakucela kubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. So umduduzi lo ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngezwi. Khuluma ngezwi ethi uJesu ufuneka ehlale kuphikithina phakade. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Angithi imiyalo siyithola ngeBhayibheli angithi. So ilapho khona umoya engcwele khona afuna siye khona. So uma ungafuni ngeBhayibheli lokho enibhizi lokho enicula njalo lokho enijedumisa niyaboshipha niyakhuleka prophetic word umfundisi lokho enkhohlisa. Sengabantu abaningi abambe benemazwi esiprofeto njalo isiprofeto ngalo isiprofeto. Imiyalo kaNkulunkulu ayaziwa. Abantu bawoJezebel, abantu bawoAhabe, abantu bamadodana kaBeliyali. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Izwi ekumele silihambe ngalo sigcinwe yilo hayi izinto eziningi. Uma wakha ngakuyala baba wakha ngakuyala but mengakuyali njengoba izwi likuyala ekuphambukisa nezwi phuma kuyena. Ezo lonto le phuma kuyena. Umoya weqiniso. Sifuna umoya weqiniso. Mina ngifuna ungitshela izinto ezongenza ukuthi ngizizwe kahle. Ngifuna ungitshela into ezokwazi ukuthi ngilungise njengomuntu. iBhayibheli iyangilungisa. Kuningi engikuthandayo ngabe ngiyakwenza ukuba iBhayibheli angilazi ngiqhubeke ngigcwalise izinkanuko zami. Kepha ngenxa yokuthi uNkulunkulu ungenzile ngale ndlela angenze ngayo. Ungenzele inkazimulo yakhe. So nami ke manje sengiyazinikela ukuthi ngibe lo mhlatshelo lo uNkulunkulu awufunayo oyiphunge limnazi. So ngaso sonke isikhathi mangifunda izwi lakhe libulala yonke into enyameni yami. Engangenza ukuthi ngibe umnikelo onukayo phambi kwakhe nongafuneki mhlawumbe onesihla onesici. Kepha uNkulunkulu ufuna kube umnikelo ohlanzekile omsulwa njengoJesu. uJesu azangasenze isono. So nami ke ngizenzile izono ziningi. Angikwazi ngisho ukuzibala. Ezinye namanje usathana uyafika azongihlasela ngazo. Kepha angikwazi ukuthi ngizozinikela kulozo zono noma kuloyo mpilo leyo. Ukuba ke lo sengisebenza manje ungifuna ngihlezi la ezwini lakhe. Uma ngihlele ezwini lakhe ufuna ngiphile ngalo izwi lakhe. So kukho konke kumele ngihlezi ngikuzwa ngathi ngahlezi ngizwa izwi lakhe longibizileyo. Uthando lukaNkulunkulu lelo. Uthando lukaNkulunkulu awuluzwa awulazi ngokuba yini utshela ukuthi uNkulunkulu ukuthanda ngoba naku nemoto unemali unendlu unayo yonke into edingayo. Lezo zinto lezo ziyanezelelwa. Probably wena ubona ukuthi imali mayiningi ke usiqedi.
mina ngibona ukuthi ukulunga kwaNkulunkulu makukuningi kumina ngaphakathi ngicebile benginayo imadlana leyo imali yanele ukuthi leyo mali ngikwazi ukuphila ngoba ayisoze yangicebisa imali ngeke ishingalinga kangakanani ayikwazi ukungicebisa ingabe ngaphakathi ngakho uJesu ekhuluma ngombuso kaNkulunkulu bethi befuna ukwazi ukuthi ukuphi uthi akuyona into ongayibheka ngaphandle ukuthi yeza uthi umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi kwena usithiwe ilezi inkanuko nesono sithanda ukusigcwalisa kepha inkazimulo kaNkulunkulu kufanele kibe ngaphakathi so mesishumayela sibe sothinta lo muntu ngakho bese sifika sonyakazisa imbuso umbuso kaNkulunkulu ufike usishaye yonke imibuso kaSathane ekhona enhlizweni yakho bese kwambuleke umbuso kaNkulunkulu kwena bathi ngeke uzuqonde lokho ngoba yini uhleze esontweni lamanga amasonto amanga niyawathanda lapho nje hayi niqinile bona niyawathanda amabandla amanga abafundisi bamanga niyabathanda niyabathanda kakhulu opastor Zondo oBushiri ngobani abayikhona umprofeti uMagajageja khona omunye ke khona lo othi yena ukholela kwiSpirit of Africa bathi uJoshua Mamponga noma uMamponga Joshua ngiyafisa uNkulunkulu akangihlanganise naye ngokuba unokuchaza izinto ngokuhlakanipha kwenyama nangokutshela ukuthi ufunde kakhulu achaze izinto ezingekho ngeBhayibheli angikwazi ubizwa ngomprofeti noma ugenius noma uprofessor Mamponga Joshua o Joshua Mamponga engale message ingafika kuwena nje ukungichallenge nami sike sihlale phansi scroll imibhalo ngokuba ke kuningi enikhulumayo hayi nithumile futhi ku social media ka internet ko YouTube nihamba phambili niyabiza niyokwenza ama interview ngeke bangibize mina ngeke bonke laba abakhuluma izinto ezwakala kamnandi enyameni engazi ukuthi le it has to do nabantu abamnyama nama Africa ukuthi thina singabani singoba Africa laba bantu bazwakala kamnandi kubantu ngoba baletha uqhakeko nokwahlukana baletha lento ekuthiwa impakamo uphakame ngoba umnyama awungeni ngombalo ezulwini uNkulunkulu akanambalo uNkulunkulu wafika ukuthi uAbraham ngezwi izwi zangafika ukuthi izwi leli mina ngimhlophe noma ngimnyama uNkulunkulu akayena umJuda kepha wafikela kuona amaJuda ukuze akwazi ukuthi ke agcwalise isethembiso kade sikhulume nabo njengothembiso uAbraham kepha ekupheleni kwakho konke uthi zikhona ezinye izimvu ezingelona uhlobo lwanesibaya nazo fanele zize zizoba la ingakho bese ekhazimulile abuye ezothi ke hambani ezizweni zonke understand mina akekho umuntu engimnqinayo kezwi kaNkulunkulu sobona bonke abantu labo bathi ke banokuchallenge imfundiso yamaJuda kunama tradition ama culture namasiko anginandaba nalonto mina angicelebrate umuntu angicelebrate culture ngicelebrate uJesu kuphela haleluya bafuna ukwazi ukuthi ngifuna ukubungaza abanye ngibungaza ukungcwele impilo le esinike ukuthi siphile sithokozele ngendlela uNkulunkulu afuna sithokozele ngayo ake imfundiso zikaShaka angingi ngomkhonto kaShaka osanda kwenzani nawe ekhonza izithixo ngithi nawe esihogweni wonke umuntu oyibiza abantu abadala noma ahamba izinyanga noma enzelwe ngamazwi uNkulunkulu so ungasho wena ukuthi ke iBhayibheli afika labelungu usathane wakho lokutshela lonto leyo ufuna ukholwe leyo ama demon vela nitshela zonke izinto ezingekho ngoba afuna imfinyelela ekhanyeni so akekho umuntu ongathi nje nginenkinga naye bekhuwa afuna ukufundisa akhuluma izinto zakho zokuhlakanipha abanye ke bayangibalekela vele ke bangibalekela mina iBhayibheli vele khona lento ngifuna ukukutshela yona mina uma ulazi iBhayibheli njengomlando nje uzazi istories pha wazi istories pha ungisho ngalazi A up to Z but ke uma ungenayo lento eshiwo uJesu la ekuthiwa umoya engcwele umoya weqiniso umoya wombula uJesu amandla avela ezulwini lento lena wena uyayifunda ukhuluma ngayo kepha still uNkulunkulu uyakuncisha uqonda uyakuncisha isambulo ngokuba yini awuzi kuyena uNkulunkulu uzozehlisa ufuna ukwenza intando yakhe wena uzomchallenge uNkulunkulu ufuna ukuzola noNkulunkulu ufika amanqindi uzaki uNkulunkulu engathi khonto yaziyo ubhizi uzofesa engathi khonto yaziyo bathi ingalo zakho zimfishana ukuthi ungala naye uyaziphosa kepha still uNkulunkulu hayi lutho ngeke umthinde so uNkulunkulu akahambi ngokuhlanga nangobulili umoya ofuna ukuthi uphile kubantwana bakhe umthetho wakhe iwona ohlukanisa zonke izinto
umyalelo wakhe iwona kumele siulandele okwazi ukuziholela ekuphileni. So noma ngabe thubani ongathi yena ukhuluma against the Bible noma umelane neBible athi ke ufuna ukuthi ke azokhuluma nami mina ngiyomshaya ngeBible aza acasuke angithuke